Ngibumbene ihora lesihlanu ntambama kulolu hlelo lwantambama The Great Baza Uthando. Njengoba ngithembisile ukuthi-ke zobe sinaye-ke lana-ke uDr X endlini-ke zomsakazo. Njengamanje sinaye-ke futhi sicela umprofethi abingelele bese sitshela ukuthi ngabe ubani uDr X. Ukuthula ngiyalokhuza ukubulisa kakhulu, ngiyathobela kuwe msakazi wami. Ngibonga kakhulu ithuba lokuthi ngifike la. Ngibingelele futhi-ke nabo bonke amaqhawe ey'ndaweni zonke. Ngiyazi ukuthi nginabalandeli abaningi kakhulu kanye namaqhawe. Ngishaya isaluthi kuyintobeko enkulu ukuthi ngifike lapha ekhaya. Sengingathatha ngokuthi kusekhaya-ke la ngoba unyaka nonyaka mhlampe ngiza kabili. Ngiyabonga nje kakhulu nabo bonke abantu base-Piet Retief, eMkhondo namaphethelo. Ngithi uNkulunkulu khona kuzokwenzeka obekungenzeki. Umprofethi sibonge kakhulu. Siyazi ukuthi uzobe useKenville Hall kusasa. Uzothandazela-ke abantu, uphinde wenze inkonzo yokuqeda kwenhlupheko yokuswela imali, inkonzo yokukhanyisa amakhandlela kanye nenkonzo kaSawoti-ke futhi lana-ke mprofethi, inkonzo kanjani lena inkonzo yokuqedwa kwenhlupheko yokuswela imali futhi ibaluleke ngani futhi? Ngithi nje mina wonke umuntu waseMkhondo namaphethelo bayamazi kunogoja kagesi uDr X osebenza ngobizo lwesiphiwo. Lento engiyenza lapha abanye bayibona kuFacebook, TikTok. Angiyifundelanga, angiyelanga eBible School. Ngumprofeti osebenza ngobizo lobu-Afrika futhi abantu bayabuseka kakhulu. Bayabonga, bathola iy'moto, iy'buso zonke. Abanye bayasebenza nabantu abasemazweni aphesheya kwey'lwandle abake bafika ngabanikeza imisebenzi khona ngokwesiphiwo sami. Kubaleka khona umuntu oke asebenze nje. Thothi umuntu uyasebenza akanamali. Hawu, imali iyangena njalo mayihola iyangena iyaphuma. Iyangena imali iyaphuma. Umuntu nje asebenze kufana nokuthi nje akasebenzi. Umuntu akananga ngisho indlu ekhaya, akananga ngisho umbhede. Ne-uniform yakhe yobuthisha nokungaba ukuthi mhlawumbe udokotela uyiphoyisa isalenga emgibeni, imali ayihlali. Kusho ukuthi khona okusuke kumoshakele. Yingakho-ke ngimema abantu kule nkonzo. Abantu-ke ngiyabasiza, ngikhuluma nje ngomlomo, ngikhuluma ngemisebenzi abayibona lapha ku-television station ngiphuma kusona, number 260 channel lapha ku-DSTV. Bayabona ku-Facebook, TikTok, abantu bebonga izimoto. Kuyenzeka omunye umuntu wasetshenzwa ukuthi imali ingahlali kuyena. Abantu-ke bayaganga. Umuntu kwenje eza afika aboleka imali kuwena kanti akayiboleki. Uyayithatha uyisa kwaMhlabelingane, uyishonisa eMozambique, uyishonisa eSwazini. Angisho ukuthi abantu-ke abangaboleka abantu imali, kodwa ngicela abantu bagade kakhulu ngoba abantu bagange kakhulu. Kunamuntu osebenzayo. Njengoba nje kuqala u-2026 ubesebenza ngo-2025. Kodwa uma ungaya ebhenki akanawo ngisho u-20,000. Uneminyaka aqala. Njalo mayibuya ngo-2026 ephuma ku-2025 uzoqala kwa-A. Iy'ngane zakho uzoyishiya nani? Kade waqala ukusebenza uyindoda. Iy'ngane zakho wena ikuphi okuyisekelo ezothi iy'ngane zakho ubaba wasebenza noma engasekho wasishela nanku umuzi umsamo. Wangishela nansi imali ubaba. Ikuphi wena ndoda okuyosala kube umlando nabantwana bakho? Khona manje kunabantu abangahlawule ngisho iy'ngane. Abantu bayazalisa nje, umuntu akakahlawuli. Kuney'ngane ey'hluphekayo namhlanje, kunabantu abahluphekayo behlushwa zey'qalekiso ezabazali, abathola imisebenzi. Abantu abashadi. Le ngane njengoba ingashadile ime kuliphi ithonga? Izoma kuliphi ithonga? Mayishisa impepho nje lapha emsamo izoyishisa kanjani? Baqalile abantu bathole iziqalekiso zabazali. Yikho even eGoli nalapha ku-television. Mina ngikhuluma iqiniso-ke linjalo njengoba ngilapha nje ngumprofeti futhi nje ngumprofeti oqonde nje thwi njengoba ngilapha nje ngiganiwe kunonkosikazi. Futhi angijoli futhi. Ngikhuluma lapha ungibhekele TikTok. Angijoli ngisho ebandleni bangibhekile umhlaba wonke. Ngisho ngakithi ngiqonde nje thwi nginonkosikazi ngamajole njengamanje ungibhekile. Uma ngiseGoli ngisuka eGoli ngiye kunkosikazi wami. Yingakho ngithi mina le nkonzo inkonzo enamandla
kusasa izobe ikhona. Ngifuna umuntu wonke afike la. Ngizobe ngisebenza abantu, ngibuya eCape Town. Abantu babonile ngilapha olwandle, ngingene olwandle, ngilande insebenzo yamafutha, insebenzo yamanzi asolwandle. Ngizobe ngi-anoint abantu laphaya kukhanyiswa inkonzo yamakhandlela, kunosawoti okhona abantu abazogibela phezu kwawo ozobulala izifo uphinde ubulale inhlupheko. Le nkonzo ibaleke kakhulu, ngiyenzile kakhulu enqabeni umsakazi wami. Angifuni ukuthi ngikhulume ngiyipraise kakhulu, kodwa nje uma ungaya ku-TikTok wami lezi zinto engizisho uzobona lapha ku-TikTok umuntu ebonga imoto. Ubani umprofethi osekwaphiwa imoto? Nje yimi. Ngisizwe omunye ubaba waseMpumalanga ewuzero engenalutho, wafika ke mina mprofethi namhlanje unama-truck awu-17. I don't know futhi namhlanje ukuthi cishe angaphezulu. Wabuya wazobonga ngemoto, wathenga imoto, wathengela mina. Bayazi-ke abantu amaqhawe nansi enqabeni ikhona imoto. Ngoba kubalekile ukuthi uma ukuthiwa umuntu uhlele izinto zakho. Abantu inqwaba yabantu ishaywa imsamo, basetshenziwe, abaphumeleli, abaphume abantu kusasa. Ngizobe ngithandazela abanamadimoni, zonke izifo. Umprofethi, kunabantu abahambile la ey'ndaweni ey'ningi ezahlukene bezama impilo, kodwa abanye babazange kuze kulunga. Wena njengo-Dr. X noGwajagesi umthembisa ini lowo muntu, ikakhulukazi ozobe khona kusasa lapha eCampbell Stadium? Ngizomthembisa, ngabo siswa mina eNazaretha kwaShembe, ngahlalwa isandla senkosi uThingwe lenkosazana. Njengoba ngilapha lento angiyifundelanga, ngizomthembisa ukuthi abazofika eTown Hall bejabule bazophuma bejabule. He, sebenza kumoya Dr. X Prophet noGwajagesi. Umprofethi, siyakuzwa futhi siyaluzwa-ke kakhulu nodumo lwakho lokuthi-ke bayabusiseka nje abantu laphayana kenqabeni. Nakunyaka ka-2026 uyaqhubeka futhi ubusisa iy'moto iviki neviki. Ngabe yini le yenza ukuthi lokho abantu babusiseke kangaka? Ukuthi phela abantu abagcini nje ngokuvulela iBhayibheli. Khona abantu abacabanga ukuthi iBhayibheli akunamali lapha yokuqatha phezulu uzwa kuthiwa ama-Israyeli sagcina kwa-Israyeli. Abantu bafunda kakhulu iBhayibheli, abangeni kumoya. Yingoba abantu bachazelwa ngomsamo. Ngoba once kwabheda la uqhamuka khona ekhaya, kunabantu abambethwe yimdliwa, bathatha umuntu wakini ethuneni bamphendule, abuye ekhaya adlibhize yonke into. Kunabantu abazalwe kunamanzi amnyama. Bonke abantu bakhona abashadi, kodwa bayasebenza, abanamali. Kanti sekukhona isilwane esithile, kunenyoka. Hayi, abantu babonile mani lapha ey'nkundleni zokuxhumana, omunye umfana efika ephethe inyoka ethatha iy'nsebenzo zami. Ngikhuluma into ekhona lapha kuFacebook nasey'nkundleni. Uthe lo mfana egula esesibhedlela ICU, engasakwazi ukuphefumula, baletha isithombe sakhe kimi. Ngasisebenza isithombe, ngakhuleka, waphuma. Uthe mayithi uyabuyela ngasendlini, uyovula ngasendlini, kwaphuma inyoka, wayishaya inyoka. Ngikhuluma ngento ekhona. Ngifuna ukuthi wena oney'nsolo ukuthi lezi zinto lezi engiyikhuluma la azikho. Ukhona umfana ozoshiya uFacebook wami noTikTok, uzibonele wena abantu bebonga imisebenzi, bebonga iy'moto ezintsha. Futhi kwamina ngibusekile phela ngoba ngilapha nje angilambile, ngigibela imoto engiyithandayo, ngidla ukudla engikuthandayo, ngiganiwe futhi. Ithonga amadlozi akithi kwaXaba ngihamba nawo. I don't care ukuthi noma ungaba umfundisi uthini, nami ngikholelwa ngobizo lwami engabizwa ngalo. Akusiza ukuthandaza, kodwa ngapha ubulawa indlala. Mfundisi uneyikweletu, phetho ziyikweletu, hamba umashonisa, umfundisi. Uzobabusa kanjani abantu ungabusekile wena? Mina ngikhuluma ngami, ngiphethe okhiye beyimoto, ngibusekile. Namanje angikweleti muntu, ngifree nje. Nabantu engibabusisayo, mawuze kimi ngakubeka isandla, hayi sebenza moya, ngiyabonga, angime lapho umsakazi wami. Ngaze kungene umoya. Abantu basebenzisa iy'nsebenzo zakho mprofethi kubambeka izinto zabathakathi emakhaya, singabala iy'nyoka, amalulwane, amaxoxo nokunye-ke futhi nje singakubala. Njengoba umprofethi ezobe eseCampbell Hall kusasa, ngabe uzobe eziphethe naye iy'nsebenzo zakhe? Uyabona-ke kusasa
babonile abantu kade ngiseThekwini evikini eliphelile bekugcwele iy'nkumbi lapha e-ofisini lami. Ngine-office lapha eMngeni Center ngase-Durban Station number 32. Bekugcwele abantu laphana, ngifike lapha abantu baseThekwini ngiyabonga kakhulu. Bekugcwele lapha abantu, ngikhulekela abantu, bewa abantu, iy'nsebenzo kulokhu. Ngithe nje ngenxa yokuthi ngiyabusiseka, ake ngenzela abantu. Babonile-ke abantu eGoli eThekwini intengo yey'nsebenzo zami yehlile. Nginomkhucululi, ivimba moya, nginonkatho, yonke inhlobo yesiwasho izobe ingamanani aphansi. Ngiye ngathi bonke abantu ngabo se-Cape Town baya-order-ke abantu ama-product, kodwa kulokho ngibenzele umusa. Lo musa engiwuvulile uzophela ngesonto enqabeni. Iy'washo zobe ziyiseleyo mali, nonke emaqhawe baphume bonke abantu. Kusasa zobe zikhona yonke insebenzo komprofethi. Mina ngishaya inja, kuvele umnikazi wayo. Umprofethi, Dr. X, njengoba-ke lana-ke uzobe useKenville Hall kusasa, abantu bazokhona yini ukubona umprofethi ku-1-on-1 session? Awu, umsakazi wami ngingahlala kanjani? Umsakazi wami omuhle ngizele bona abantu ukuthi ngihlale nabo phansi, iy'nhlupheko zabo ngizwe ukuqala kwabo. Izobe ikhona i-1-on-1, abafika abantu ekuseni babhalise. Ngibonile futhi lapho ukuthi umgwaqo ongathi uyalungiswa. Sengazathi abantu bangasheshe baphume ngoba ngibona i-stop and go sakhona, ngoba ngiza ngapha nje ngibuya ngakhona. Ngiyabona ukuthi kuyalungiswa. Engathi abantu bangasheshe baphume ekuseni ngo-7 bezofika kahle, bangavinjwa ileya traffic. Abaphuma abantu, ikhona iy'nsebenzo zomprofethi. Sibonge kakhulu sesigoqa nje umprofethi. Inkonzo yakusasa izoqala ngobani isikhathi? Ngo-9 ekuseni, ngathi nje abantu ababe khona. Ngo-10 ngizobe sengiqala, iy'nsebenzo zikhona. Ngiyakucela ukuthi ungahlali phansi noma kuthiwa akuvumi. Ngasise futhi bonke abantu baseThekwini umhlaba futhi ngomhla ka-28, angithi mhla ka-28 ngizoba nensebenzo yesifutho. La khona ngizobe ngifaka abantu esifuthweni eGoli, enqabeni, ekhaya elikhulu. Ngizobe ngifaka abantu, ngihlezi nabo phansi, ngizwa iy'khalo zabo ku-1-on-1, ngibasebenza abantu. Abaphume futhi abantu ngomhla ka-28 enqabeni eGoli. Kusuka ngo-7 until ntambama ngizobe ngivulela abantu, ngibafaka esifuthweni, ngibafutha. Sizocela ukwazi ukuthi nitholakala kanjani-ke ey'nkundleni zokuxhumana ngoba bafisa ukunilandela. Ukhona-ke umfana osey'nkundleni. Mina-ke anginawo no-Facebook, anginawo no-TikTok, anginawo no-WhatsApp. Angikho nje ey'nkundleni zokuxhumana ngoba angifuni ukungena ey'ndabeni. Ngiyakhuleka nje kuphela. Umfana ukhona-ke ozonipha ngisho ukuthi ngiphuma kusiphi isiteshi sethelevishini bezobuka abantu basemkhondo. Ngiyazi-ke Piet Retief mangikhona kuyagcwala abantu, bayabusiseka kakhulu. Ngiyabonga nangu umfana uDJ Asiya. Amen baba, ngiyabonga. Angithathele lethuba msakazi, ngibingelele nombukeli nomlaleli ngasekhaya, ngibingelele futhi nabasibukayo ey'nkundleni zokuxhumana. Uma ngabe-ke ufisa ukulandela lapha enqabeni, asiqale ngomabonakude. Uyakwazi ukungena lapha ku-channel 260 njalo ngamasonto ngo-9 ekuseni kuya ku-10 ekuseni. Uyakwazi ukuthi ubuke uhlelo ubaba umprofethi, channel 260 Mpuma Kapa TV. Bese kuthi ey'nkundleni zokuxhumana uyakwazi ukuthi ungene laphana ku-TikTok, ubhale nje useshe, uzobhala uDr Ophelele ku-TikTok, uthi Dr Prophet Xaba, Dr Prophet Xaba, bawu-36,000 abantu abakhona, ulandela lelo khasi kuphela. Bese kuthi-ke lapha ku-Facebook uzongena futhi nakhona ubhale uDr Ophelele, uzothi Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe, Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe. Abantu-ke bawu-51,000 kulelo page, i-Facebook page. Laphana ku-YouTube uyakhona futhi ukungena ngesikhathi sakho ubuke iy'nkonzo lezi ey'dlala kumabonakude, uyibuka efonini yakho. Uyangena nje ubhale uDr Ophelele, uthi Dr X Nogwaja Kagesi, Dr X Nogwaja Kagesi. Siyasicela ukuthi-ke abantu basubscribe ukuze uzokwazi ukuthi makungena inkonzo nanoma mhlambe yini efakwayo ukwazi ukuthi uyithole. Amen. Inombolo-ke zithi 011 404 5083, 011 404 5083. Bese kuthi enye ithi 011 404 5166. Ngiphinde 011 404
5166. Uyakwazi ukuthi noma ukude uposelwe izinsebenzo zifike la okhona. Siyabonga. Ngithi akungakhohlwa nami lapha mama ukuthi ngibonge kakhulu unkosikazi wami kaMajola ekhaya. Ngihambe kahle mama, ngikhona lapha endlini ey'tulweni ey'drayayo. Ngibuza namhlanje, ngiyabonga nkosikazi wami ukuthi ngiphethe kahle, ngiyakuthanda kakhulu kaMajola, sithandwa sami. Ngiyabonga abe kahle. Sibonge kakhulu kuyena ke uDr X lana nje njengoba sekushiwo ukuthi ke uyatholakala lapha ku Facebook, ubhala uDr Phelele uthi Dr X Enqabeni Ministries amaqhawe. Lapha ku TikTok yamthola uDr Prophet Xaba, uDr lo wamagama Phelele. Ku TV batholakala ku channel 260 ngamasonto kusukela ngo9 kuya ku10. Ku YouTube yangena futhi ubhala uDr Phelele uthi Dr X noGwada kagesi, kanti enombolweni yocingo bashilo 011 404 50 no 83 noma ku 011 404 5166. Emsakazweni Umkhonto FM at 27 minutes before kubumbana ihora lesithupha sindlule ngapha. Sibonga kakhulu nkosikazi. Siyabonga. Akho ka150 ikhandlela uyolithola phambili ngo50 selibusisiwe. Umprofeti uzophinda athandazela abagulayo nabanemimoya emibi ngalolo suku. Phatha iCV, iID, isitifiketi, umqobo wasesibayeni nomhlabathi osekhaya, konke kuzobusiswa. Ama-1-on-1 sessions